Siyakwemukela kwesinye isiqephu sethu sezindaba i-eThekwini News in 60 seconds lapho sikulethela khona izindaba zikamasipala eziphambili kuleli sonto. Umengameli uCyril Ramaphosa uhole umcimbi wokwethulwa kweziphuse ezimbili zamaqhawe omzabalazo okungesalowo owayengumengameli uNelson Mandela nesika Oliver Tambo. Umengameli uRamaphosa uthe lezi ziphuse zizoba nomthelela ekuthuthukiseni ezokuvakasha. Umengameli uRamaphosa wethule isigaba sesibili se-Presidential eThekwini Working Group esizogxila ekuthuthukisweni komnotho. Lokhu kwenzeka nje kusanda kukhishwa imibiko ekhombisa ukukhula kwezinga lokuzethemba kosomabhizinisi ngokusebenzela lapha eThekwini, ukuhlinzekwa kangcono kwezidingo kanjalo nozinzo kwezokubusa. Umasipala wethule iSinawe Wellness Center okuyisikhungo sesimanje esenzelwe ukweseka abasebenzi ngokwenhlalakahle. Inhloso yalesi sikhungo ukuhlomisa abasebenzi ukuze basize ekuhanjisweni kangcono kwezidingo. Asizibeke lapha okwamanje, asiphinde sihlangane futhi ngesonto elizayo.